Yes, sanibonani. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here supporting this channel, good people. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukwamukela ama-new subscribers ku-YouTube nama-new followers ku-TikTok. Ngiyanibonga ngendlela nisupporta ngayo le channel, i-comment yenu ngayinye eniyifaka la iyayikhulisa i-channel. I-reaction ngayinye eniyifakayo la iyayikhulisa i-channel. Ngiyanibonga kakhulu. Ngicela niqhubeke-ke nani ningaka-subscribe, ningaka-follow, nenze kanjalo. Ngiyabonga. Namhlanje ngizokwenza into engalindelekile nengajwayelekile. Ngizophawula nje abambalwa kulaba abasolwa kakhulu la eSouth Africa njengamanje kulama allegations kababa uGeneral Mkhwanazi. Njengoba kukhulunywa ngabo lapha kuMadlanga Commission, kukhulunywa ngabo lapha ku-ad hoc committee eParliament, okuwukuthi njengamanje the nation is already convinced ukuthi these people kukhona umshikashika abawenzayo ngempela. Bukhona futhi ubufakazi obayamanisa nalezi zinto abamangalelwa ngazo. Siyaqiniseka ukuthi kukhona into ephathekayo engabenza ukuthi bagcine bengene enkantolo, njengoba eshilo ubaba uMkhwanazi ukuthi izinto abazenzayo zi-serious. So ngizokhuluma ngabanye-ke babo, kodwa namhlanje ngamabomu nje, ngamabomu. Ngithi ake ngizokhuluma ngincome okuthile ngabo. Ngizobakhetha ngisho ukuthi yini nani engiyincomayo ngabo. Nakuba beganga ngendlela esasiboniswe ngayo, ubufakazi sebonile eCommission nakwa-ad hoc, kodwa khona izinto engifuna ukuyincoma ngabo. Kuzokhumbuleka ukuthi kunabantu njengamanje abafana ne-witness le bekufanele ivele namhlanje kwiMadlanga Commission, ekukholakala ukuthi yi-witness ebuya kwi-intelligence ebekufuneka ifakaze izoveza ubufakazi babantu abangama-agent nabangama-informant noma bayizimpimpi. Bekufanele azophawula ngezinto ey'fana nalezo lo abezofakaza namhlanje wagcina engazanga. Uyabona nje ukube ufikile imibuzo ebesingayilindela ukuthi ibuzwe kuyimibuzo efana nokuthi kukhona yena angakusho ngoBrown Mokgotsi for example. Ukhumbula ukuthi uBrown Mokgotsi useveze kaningi kuMadlanga Commission naku-ad hoc committee, usekuvezile nje amahlandla ukuthi yena kahle kahle uyimpimpi, uyi-agent, unama-handlers noma labo abamlawulayo abamthumayo ukuthi ayoba impimpi, asinefe indaba zabantu, enze yonke into. So njengoba simbona soloko evela lapha ku-ad hoc as we speak, kukhulunywa yona indaba yaloko. Nakuba-ke beveza abe-ad hoc committee laphayana izinto ey'thile njengabo Julius Malema bayazama ukumveza ukuthi ayikho lento ayishoyo ukuthi unama-handlers noma unabantu abasebenzelayo abangama-handlers wakhe abasebenzelayo abamthumayo. Bamsola nje ukuthi ungumuntu ogangile nje yena personally. Manje-ke lo bekufanele azofakaza kuMadlanga Commission, bezoyisiza i-commission ukuthi kuvele ukuthi kukhona yini ubufakazi obukhona mangabe kubhekwa kwi-intelligence ngabantu abafana noBrown Mokgotsi ukuthi ngempela vele bayizimpimpi, kukhona abantu ababamelele. Besizosizakala nangabantu abafana noPaul O'Sullivan, sithole ukuthi kahle kahle basebenzela obani, njengoba kukhona iy'nsolo zokuthi njengoba uPaul O'Sullivan elamzansi uyimpimpi. So-ke silimele-ke ngoba lo fakazi wanamhlanje uvele wenza isimanga, wathumela incwadi kwi-commission kunokuthi kufike yena siqu.
athumela incwadi commission ebuya kwadokotela ukuthi uyagula ngeke akhona ukuvela commission. Can you imagine? Ngeke akhona ukuvela. You ask yourself ukuthi yini le serious kangaka ebingamenza ukuthi azange avele ku-commission, ngoba khona abanye abavelayo kwi-commission bezofakaza nakuba isimo sabo sempilo singekho right, kuze kube ukuthi bamane kuze kube yiyona i-commission eshoyo ukuthi hayi siyasibona isimo mhlawumbe singakukhulula. Vele athumele ini incwadi ukuthi uyagula yena. Akusiyena oqala, khona lo munye lo mangaphosisi lo witness bani, azi noma witness F yini lo gcine engavelanga naye. Angazi kodwa noma ngiyaphambanisa nizongisiza, kodwa ngathi naye akavelanga naye wabika indaba yokugula mangaphosisi ukuthi angaveli. So ikhathazekile iMadlanga Commission ngabantu abanjalo ukuthi sekuya ngokwanda ke manje ukuthi abantu balokhu babika izinto ezingacaci, ukugula okungacaci ukuze bangaveli commission. So ke ngikhathazekile nami ngokwami njengoba ngihleli lawo ngabantu abanjalo ukuthi yindaba ukuthi kube nzima kangaka ngabantu abasolwayo ukuthi mase kufanele beyovela phambi kwe-commission noma phambi kwe-ad hoc committee bese bayagula bese bathumele incwadi zodokotela. Akubonisi lokho ukuthi amagwala lawa, kodwa amagwala anesibindi. Uyayizwa leyo nto? Bangamagwala kodwa at the same time banesibindi sokwenza izinto ezi-serious noma ama-crime a-serious. Leso sibindi ke banaso, but when it comes ekutheni bayovela phambi kwe-ad hoc committee bavele baqhaqhazele bagule bangasakhona ukuvela phambi kwe-commission. Ithiwani indaba yabantu abafana nalabo? Ibona labo engikhathazeke ngabo la. Uzokhumbula ukuthi uPaul O'Sullivan noBrown Mokgotsi uke bake balinyakaza isizwe bengafuni ukuzovela phambi kwe-commission. Balinyakaza isizwe uPaul O'Sullivan, uBrown Mokgotsi, ilo witness namhlanje ongavelanga kuMadlanga Commission, nalomunye angisazi noma witness efini lelaphoyisa lelivela lino Katiso Mlefe emzini kaKatiso Mlefe lapha liphethe isikhwama engathi sina something, ugcoka isikipha esiblue. Angazi ukuthi witness bani sengilibele. Abantu abafana nalabo engathi abafuni ukuvela ku-ad hoc. Ngifuna ukuthi ke sibuke i-comparison la. Kukhona into engilo ngiyinotha la mina ngokwami. Mina ngiyamthanda umuntu okuwukuthi noma egangile athi egangile kanjalo kodwa ayithathe i-responsibility. Athi egangile noma elenzile iphutha noma ekwenzile okubi kodwa i-accountability ayithathe, akhona ukuthi azo-accounta, angabalekeli umonakalo odalwe nguye. Ake ngenze just for example, yabona uGeneral Shedrack Sibiya, kukhona into engiyincomayo engiyithandayo ngayo. uGeneral Shedrack Sibiya mawungambheka kahle uyindoda kunobufakazi obuningi osebuvelile kuMadlanga Commission ngaye naku-ad hoc committee, kodwa nakuba kuvela lo yonke lento angikhumbuli mina uShedrack Sibiya ebalekele ukuyovela kuMadlanga, kodwa ngangilungisa bafethu makungukuthi ngiyaphambuka, but angikhumbuli. Wavela nje ngesikhathi ayebizwe ngaso, wahlala futhi kuMadlanga Commission, wakhuluma izinto kwakufanele ayikhulume. Sorry, ngifuna ukuthi ku-ad hoc committee empeleni, sorry, wavela ku-ad hoc committee waze wayoqeda uGeneral Sibiya kungenayo inkinga nje, futhi eyiphendula imibuzo nakuba eyiphendula ngokungagculisi eqamba amanga kokunye umbona nje ukuthi uyaziprotect, but kumele sikuncome ukuthi azange abaleke uGeneral Sibiya, azange abalekele umonakalo wakhe, wayobhekana nawo. Even nangelesikhathi kuraidwa, kwakuraidwa yini kodwa vele ngathi kwake kwafika amaphoyisa emzini wakhe before nje aye ku-ad hoc committee, akafika agasela amaphoyisa nakuba bamthola angekho, athola abefamily.
Kodwa wavela nakweyo indaba waphawula wakhuluma laphayana wakhombisa ukungabaleki futhi. In short nje ngifuna ukuthi even though esolakala uGeneral Sibiya ngayo yonke lento le eyenzakalayo yenze, kodwa akayibalekeli accountability. In short uyavela phambi kwe-ad hoc committee, uyavela futhi phambi kweMadlanga Commission, akabhali incwadi kadokotela ukuthi uyagula, uyaya nje izolo nje mangaphosisa ukuze kwaba uyena oyicelelayo kwiMadlanga Commission ukuthi usekhathele mhlambe mabanga sheshe bamkhulula. But the fact ukuthi uvelile zangabaleke ukhona uzophendula, kumele sikushayele izandla lokho. Sidinga abantu abafana nalabo eSouth Africa. Yayibona, mina ngokwami ngibona kungcono ukuthi kunokuthi umuntu abaleke abe ngiloko ebika imbiba, ebika ibuze, enza yonke into ebaleka ebambe idindi. Lokho kumehlisa isithunzi kwayena, kuyambonisa ukuthi kahle kahle umuntu ongekho responsible kangakanani, ubalekela inkinga zakhe. Vela phambi kwe-commission uzokhuluma, ungabaleki, vela uzokhuluma. Yayibona, kube ukuthi ke nihlulana ngemibuzo ke laphayana, but ubonise ukuthi awusili igwala. Yilokho mina engikushoyo la. USibiya nje ngasho ngithi ngiyamncoma kuloko. Ngiphinde ngincome ubaba uMinister uMchunu, uSenzo Mchunu, azange naye baleke. Namanje futhi mabembiza uReady ukuyovela, usazoqhubeka futhi engiloko evela echaza lokhu nalokhu abazokubembuza kona ngoba uReady. Sifuna abantu abanjalo abangeke babaleke. Ungathi ngoba sowugangile noma ubone ukuthi sesishubile bese uyabaleka. Take responsibility. Mina nje lento le ngibonisa esinye isithombe ngalabo ababalekayo ukuthi kahle kahle vele kahle kahle laba bantu akusiba abantu eSouth Africa mhlawumbe ebadingayo in terms of isibindi uma kufanele bathathe accountability. Kunabantu abaningi njengamanje eSouth Africa bayawenza amaphutha, bayaganga, benza yonke into and all that. Kodwa uthola ukuthi mangabe sekufuna ukuthi umuntu abhekane namacala akhe abaleke, asibadingile lizwe lawo bantu. Sifuna laba abazovela bazosiza, bayisize i-country ukuthi ifinyelele eqinisweni ukuthi kwenzakaleni nani nani, bese kuthathwa inqumo after lo. Ungabalekeli amacala akho. So ngithi ake ngimncome nje ubaba uSibiya, angimncome futhi ubaba uMchunu kuleyo ndawo nje kuphela yokuthi ababaleki, ababhali futhi incwadi kadokotela ukuthi bayagula okuyinto engacaci. Okay, omunye mhlawumbe esake sathi kodwa ke ngaye ngancane ngake ngezwa uKhethi Mahlala ngesikhathi kuzofuneka ayovela phambi kwe-ad hoc committee. Sake sazizwe indaba zokuthi babeka izaba zokuthi angeke azakhona ukuthi i-ad hoc committee iyombona ngezathu mhlambe zokuphepha noma izani. Bameli bakhe babeka lokhu nalokhuya. Kodwa into engayithanda mase kube kwenye option ukuthi akavele laphayana bazoza khona eGosi-Mampuru, lapho akhona khona kuseMampuru invela noma eMobheda lapha ePitori, kodwa lapha avalelwe khona iMaximum. Wavela futhi waba responsible, wayiphendula imibuzo nakuba nje eminye engagculisanga, but wavela. Yayibona, azange abe umuntu ogula ngaleyo ndlela. Wathi noma futhi esebhizi bemphenya bembuza, azange akhombisa ukubaleka noma soyazitefisa, wabhekana nesimo. Yilokho engifuna ukusho la ukuthi kule video even noma ngabe umuntu lenzile icala noma ngabe ugangile noma wenzeni, akangabaleki phela, akaface umusic, akhona ukuthi abe nesibindi lesi abe naso mayenza lezi zinto azenzile, abe nesibindi ke manje sokuthi ayophendula ngalezo zinto. Yinto bengifuna ukuyincoma nje ngabathile kulaba abakhonile ukuvela kwi-commission nakuba besolwa zange babaleke njengalaba abaloku bethumela iy'ncwadi zokugula zokubaleka ku-commission. Lokho kubonisa kubehlisa isithunzi, angazi noma yakubona lokho. Mfoka Mkhonza ke lo, ake siphawule ngalokho, uthini umbono wakho ngale nto engiyishoyo?
ngicela uvo lwakho, ngicela niqhubeke nisubscribe, nishare, nikhomenta. Umfoka Mkhonza lo, thank you so much.